Dlamini, usisaphi manje lesishiphi la? Mahewu, ubiza bani ke shiphi? Ngibiza wena, pho uzokwenzani? Wemadoda. Namanje. Namanje nisabanga le ntombazane. Namanje Mahewu. Namanje Maxwell. Hayi, come on man. Xola phela nawe Mahewu. Hawu. Ngiqole kanjani kodwa Dlamini lo ebesaqhubeka eshela intombi yami. Yazi kuye manje nje ungishuthe ngise toilet, wase sendela uEmma, wase efaka i-caption ethi, "Is this your man?" Kanti yini nawe Maxwell? Yini? Wena uyi bunch of losers uwedwa, uyazwa? Mina mama bangibiza uMaxwell and I can treat you well. Treat me well. Usebenza phi wena? Sebenza. Oh, mina mama, I'm an interpreter. Okay, uqashwe yeyiphi ke ikhampani? Angiqashwa ngandawo. Ngiyayisebenza, nginama business ami. Entrepreneur. Oh, nalokho ngaba ikhona just for you. Hayi, ungimoshela ixesha apha. Ahewu, bese ndiphekile ne. Ndiyenzile inyama ina na R20 theng sonke. Niyambona edlala hard to get. Hayi. Lo ubukeke edlala i-never find. Kingakho usuke wazenza into enemali qala lisuka nje. No, phela Dlamini intombazane ishelwa ngamanga. And futhi angibonakali ebusweni ukuthi anginayo imali. Hayi no. Ubhaliwe. Kuyabonakala nje ebusweni bakho ukuthi imali ayikho. And futhi engase kuthiwe kuqhamuke iphara lana, ngeke lize likucele ngisho ukukucela imali. Lingavele nje likumeme lisasihambeni soqubula iy'nsimbi laphayana. Mahewu. Too far. Too far. Angazi ngifila kanjani ngalento yakho. Mana-ke, idlozi lakho beliseDubai yini lase libuya nale design? Emake, uba ubani igama lakho uma ugqoke kanje? Wait mana, ungangitsheli. Makhosi uDubai. Ey Mahewu awukahle man. Awume ngibona uM edlule shesha yini kwenze njani? Ubona uEmma? Hayi bo. Hello. Mahewu, ngilanga kwakho. Ukuphi? Hawu. Angithi ngasho nje ukuthi sengihlala kaDlamini. Mana-ke ufike nini? Mahewu, ibala manje. Yini khona inkinga eParadise? Hayi, awukahle Makhosi uDu. Ngiyalithanda lamakhosi uDu. Ey awukahle gogo. Hey. Hayi. Mahewu, wala. Engabe ngikephi bhuti? Ngibone ku Facebook uposte isithombe uphethe isuitcase kune caption ethi siyongcebeleka. #secretlocation. Akukona ukungcebeleka lokho engikwenza la. Iwona lamatshe i-secret location. Maxwell, igama elithi secret lisho imfihlo. Bengingabhalanga ukuthi ngingcebeleka kephi ngobani i-secret. Wee, usuze uyayidefenda. Hlukana nokuqamba amanga. Uyibonile ipost yami, kodwa ulayikho wakho angiwuboni. Hayi bengisazolayika. Nini? We. Sike phike isidingo sokuthi sibe nama-enemies ekubeneni sinabangani abayizangoma ezamanika ezingawalayikha ama-post ethu. Hey Maxwell. Damn it. Ube ngivele ngamziba nje. Yini Maxwell, kwenze njani? Mfethu. Ungishiyile uThobeka mfethu. Emake, ukhalela umuntu ohlangane naye kuthangi. And uThobeka ubekuyuze khona ezothola la kuhlala khona uDlamini. Eh? Into ukuphunyuka. Mfethu uqonda ukuthi uDlamini uyena okuhlukanisa nentombi yami? Cha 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 cha. UDlamini noThobeka babethandana from kudala. UThobeka nje ubezofunela ama-love back. Mfethu, kanti yini uDlamini le anayo ngenayo mina mfethu? Yini mfethu? Okay. UDlamini uyasebenza and wena usebenzi. Mahewu, bengashongo ukuthi ngitshele ukuthi yini uDlamini angcono ngaye kunami. Bengashongo ukuthi ngitshele, uyezwa? Okay, hayi. Phela mina bengithi uyabuza. Ya, kodwa bengingabuzwa wena, bengingasho ukuthi wena ngitshele. Maxwell, lento lena ayikho ngawungaze uphatheke kabi. UThobeka ubevele ezokufuna uDlamini. Ukuthi uDlamini unani wena unani, ungaze nje uphatheke kabuhlungu. Njengoba uThobeka ezofunela ama-love back, bivele izokwenzeka. Oh, uDlamini kahle kahle ungihlukanise nentombi yami. UDlamini uzongithola kahle namhlanje. Akutshela. Yeah, Maxwell, ungenzi into yokulima man. Hawu wemayo. Uyazi le ngoma lethi amashangana azwile. Hayi Dlamini, ayisho kanjalo. Ithi ngiyishaya ngozilo. Oh. Hayi ayizwakali. Uyazi ekuqaleni ngangiyitshela ukuthi ithi amashangana zinhle. Hayi, wawusuzwa into engekho kakhulu ke mesuzwa amashangane kazinhle. Kahle kahle niyabheda nobabili. Ingoma ithi Rikawutakala Zwilo. Wamekuzwa. Ungaphinde mina uthi ngiyabheda uyazi. Ukhabunye fast. Uzongikhaba nginye fast noma uzongikhaba fast mese ngiyanya. Ikona kuphi ozokwenza fast? Maxwell, thula induku isiseduze nawe. Hayi bo ngiyayidlalela uyazi udle mzito. But ingoma ithi Rikawutakala Zwilo. Angimkholwa mina lo unamanga lo. Unamanga lo. Mhlambe nje namanje uqamba amanga. Yini uRichard Takara Zero loyo? Uqonda ukuthini futhi? No Dlamini ingoma ithi Rikawutakala Zwilo. Okusho ukuthi ngihappy manje. Ubaba waseLimpopo isivenda ngiyasazi kancane. Hayo. Ngathini wena? Angisho ukuthi akuyena umuntu lo. Uma ngayena umuntu ngiyini? Ye Dlamini, uyini mengayena umuntu? Manini madoda, manini. Angicwasi. Niyangazi angiyena umuntu ocwasayo mina. Angangiyona abaphethe i-racist. Awukahle no record. Dlamini mangayena umuntu ngiyini? Hawu. Kade kusho wena manje nje ukuthi ubaba wakho waseLimpopo. Awu Dlamini, abantu baseLimpopo uma bengabona abantu bayini? Hawu angazi. Bangamalimpompisi. Ey angibazi abantu baseLimpopo babizwa ngani. Engikushoyo ukuthi lo akayena umZulu. No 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 no, Dlamini awushongo ukuthi angiyena umZulu, uthe angiyena umuntu. Kodwa bengiqonde lokho ukuthi awuyena umZulu. Niyabona bengiqonde ukuthina ngithi. Hawu bafethu niyangazi nayi into ebhedayo. Umuntu wenza imistake encane useyajajwa kuthiwa umcwasi. Engabe umuntu niyamtshela ukuthi u-wrong nakho ku-right okufanele akusho. Hhayi ukuthi ngivele ngixhumele ukuthi nje ngumcwasi. Bafethu niyangazi mina. Angicwasani. Ngithanda zonke iy'nhlanga. Hayi kusiyadlala Dlamini, siyazi ukuqonda ukuthini. Hayibo. Wenzani uDlamini? Dlamini uplana ukuqedela ukubiyela ngaleso sigxobo. Oh no. Uplana ukubiyela thina ngesibhaxu. Wenzani Mahewu? Hayi lutho lutho. Yabona Mahewu, ngathi ngizowina ke la. Nakya. Yabona bakuzona uma ucabanga ukuthi wahlambalazeka ngale nkathi uchame eklasini. Hhayi awazi lutho. Yabona into engizokwenza yona la. Izokwenza ubone lento yakhe yokuchama eklasini iyi-nothing. One stop, two stop. One, two. Oh, sekuhlekiswa ngey'nkinga zami manje. Hey Maxwell, woza man, hurry up, ungichithele isikhathi shesha njengomchamo lo udlele eklasini, woza. Eh, Next button. Mayo, awumkhiphi uDlamini. Ngifuna ukuthi umkhiphe njengalesi sobe simkhipha last week. Hayi khululeka, ngizomnyisa. Pun intended. Yini nila, hey ngangijwayele mina. Ungisakaza mina manje. Hawu. Siyancokola nje Dlamini. Ngcolo okunukani. Ngcolo okunukani. Angijwayele kabi mina. Unishaya mina manje thayini pe. Ah Dlamini, wena Musa esasibi nankinga but thina mesikwayisa uthembisa ukuthi uzoshaya. Ya, angisabi phela mina. Angisabi mina. Fanele mandlala nami nazi ukuthi induku into ekhona, into around ekhona engaza noma nithole. Siyazwana? Yebo, yebo. Yebo. Awusathi into zokudlala, ngiyabuya ngiyochama.